Sadla lo qhibukhowe namadlagusha asentshonalanga ngencwadi ayibhalile ezingamampunge kanye namanga. Izwe salinikela emini ilanga libalele lahamba silibona sakuthi asilibonanga. Ukube sasazi sasiyobuza elangeni kodwa ngoba sekuhlwile asibuzanga. Selize lazilahla kunina lala ngokuthula ngoba selize lashona singalibonanga. Sesiyohlangana nalokhu elizayo sesiyolibona ngelinye ilanga. Sagcina sithi siphile emhlabeni kepha singenamhlaba kanti asibuzanga. Lalihlaba esikhonkosini ngempela ilembe. Uma ngathi sake salibusa ngabe ngiqamba amanga. Sesiphila ngemiyalelo yabamhloshana abagqoke ezomlandeli ondlebe zikhanyilanga abaphathi bomhlaba nomnotho ngenkathi thina siphethize eliyizwe ngegama ngaphesheya isitha sibumbene sihlangene kodwa thina ngapha sibizana ngamagama. Uma ngithi ifa lezulu adliwa zihlakaniphi bathi suka mbongi thina siphethe izwe. Ngithi liphi? Ngoba nangonyaka wenkululeko ngevoti alibuyanga kusaphethe bona. Ngimfunga umafungo wasewakithi impela ukuhamba ukubona hey ngoba umuntu useke wabona abaholi bakithi abamnyama bekhuluma namaxhegu nezalukazi zakanje iphume bekwitiza isilungu ukuze abaphathi babo bezozwisisa. Zula ivuma induku wanqoba wagcina esandlwana. Bheka wawunodeda ngendlala yomhlaba namhlanje usubhikisha kumabonakude ufuna uhulumeni akukhandele okusandlwana nangojenga lemigqi emaposini ulindele ukukhangeza okuyimadlana. Kwaphele lapho ukuvuka ubhukule ulwele okungokwakho ngoba ukuzama kufani nokuhlala. Uwele osajabulela ukuhola imali yokuhlala. Ngiyakuvuma ntshonalanga wakhanda umpisholo ukuthi ingqondo yakhe icabange ngendlala. Uma ngithi ifa lezulu adliwa zihlakaniphi bathi suka mbongi thina siphethe izwe. Ngithi liphi? Ngoba sesaphenduka isizukulwane esibulawa ngomthofi. Uma sithi siyaphindisela basithulise ngamakhomishana. Konakele konakele ngesakwazi ukulungisa elikamthaniya ngale mishwana ngoba nezipunga zomalume ngabe ziyabhukula nazo zihlele emakhaya sihlalela ukudlwengula abashana. Omunye omnyama uma ethi usukumela amalungelo ethu ethi uyakhuluma bamthulisa ngamasentshana. Sesiphile esikhathini esimbi lapho kusinda khona amankentshana. Lifile lifile kodwa mhlambe le nkondlo ibingalivusa umzuzwana kodwa nani niyibhale niyiqophe ngoba kungenzeka ukuthi nizwe okugcina bazothi angiyidabule bese benginika amasentshana azokwazi ukungiphilisa isikhashana. Ngiphenduka uthule bona wemameshana isikhathi sesihambile lingishonele ngisehlane ezweni lethu sengiphenduka incelebana zezicentamoba sekwagobongwane. Uma ngithi ifa lezulu adliwa zihlakaniphi bathi kuphi khona ngoba siphethe izwe bese umbuzo uthi liphi. Siyabonga Mpungose.